Sakinsimbi zomculo, zomculo, zomculo. Sakinsimbi zomculo, zomculo. Sanibonani bangane bami abancane. Namhlanje sokwenza into ekuthiwa ama-click clacks. Uzodinga ama-cardboard awu2 wasike kanje. Uzodinga ama-tim tims noma izivalo zobisi lokho okutholayo. Uzodinga iglue enamandla, uzodinga ama-crayon. Masiqaleni ke. Uzothatha ke i-cardboard lakho lokuqala, ulicrayone ngendlela ofisa ngayo, ufake amehlo na ufuna, wenze nje into oyithandayo ngoba iyakho. Masuqedile ke kuzoba into enje. Mase uqedile lapho ke uzothatha i-tim tims lakho elilodwa neglue lenamandla ungamathisele la, uphinde futhi uthathe i-tim tims lesibili ungamathisele ngaphezulu kube into enje. Tim tims ngapha ucrayonile ngala. Mase ke uyaligoqa kahle ke i-cardboard lakho. Mase uligoqile ke lizoba into enje. Nanka ke ama-click clacks ethu. Sakinsimbi zomculo, zomculo, zomculo. Sakinsimbi zomculo, zomculo. Nisale kahle ke bangani bami abancane size sibonane ngokuzayo. Thina sakinsimbi zomculo, zomculo, zomculo.